Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube ngunaphakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje lapho sishumayela khona siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi uba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisela ukuze eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho. Ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundisa ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kwindlela yobungcwele. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Lokhu sibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzela wona mihla yonke yokuphila kwethu, ukuze thina esithola iqiniso siphile ukuphila okukuye okuphakade uma sivuma ukuba yena ulungile, siyenza intando yakhe ukuze thina sibheleliswe kuye. Izwi lenkosi uJesu Kristu, imfundiso ephathelene namazwi kaJesu nezambulo zikaJesu nokwahlulela kukaJesu okwahlulela inyama nesono esithandele kangaka umuntu. Akekho ongazisindisa uma engasindiswa nguJesu. uJesu kuphela ongumsindisi. Ngaye siyaphiliswa, ngaye sithola ukuphila. Asishumayeleli ukubukisa nothando lwabantu, kepha sishumayelela ukuthi abantu babezwa izwi likaJesu beze kuye. Uthi umbhalo kwincwadi yamaHubo
103 kusukela kuverse 1. Uma umprofeti uDavid ekhuluma, Mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Konke engiyikho makubonge Igama lakhe elingcwele. igama likaNkulunkulu lingcwele ngokuba lona limsulwa. Aloni aliphambuki alenzi iphutha alinasono lingcwele. Njengoba uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi ungcwele. Ukuthi unguNkulunkulu. Ukuba ezulwini uNkulunkulu yedwa. Ngakho ke uma sahlulela sokwahlulelwa inkosi engcwele uJesu uyakufika ngenkazimulo nesihlalo sakhe senkazimulo nezingilosi zakhe zasezulwini ezokwahlulela izwe lonke. So labo abasindiswayo bazovuma izono zabo njengoba besindiswa nje basindiselwa ukuba bona mase beqale bakhonze uNkulunkulu ngokuqonda, badumise uNkulunkulu ngokuqonda, bambonge uNkulunkulu ngakho konke abayikho. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa, imisebenzi yakhe yonke yomusa. Umusa kaNkulunkulu othi mechaza umpostoli, umusa kaNkulunkulu usanele ebuthakathakeni bethu amandla akhe ayapheleliswa, noma ebuthakathakeni amandla ayapheleliswa. Uma uNkulunkulu umkhonza ufuna ukubona umusa wakhe namandla akhe, udingakala ukuthi wena uzidele khona umoya okuwena othanda ukuzizwa wona nothanda ukuzenzela wona. Kunesigaba othi umoya wakho bese ufike la ungazi khona, yilapho khona sowunikela konke kuyena esekwenzela umusa ngokuba wena uqale waphakama wafuna ukuzimela wena, yena ame akubuke kuze kuphele konke onakho emandleni akho nokuqonda kwakho. Bese ibuya imbhalo ithi unganciki kokwakho ukuqonda ngokuba awazi lutho, kepha ezindleleni zakho mazise uNkulunkulu ozothi lapho khona sewuphelelwe indlela bese kubonakaliswa amandla akhe. Uthi umbhalo kwincwadi ya Exodus sahluko 12 mingaphosisi, lapho khona abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu esebakhiphile eGibhithe ngesandla sikaMoses, bese befika ngasolwandle olubomvu, sebeqala besaba bengabaza, sebephelelwe ngolimi lasemhlabeni kuthiwa ulayini. Bese uphelelwe ulayini usho ukuthi uhamba ngolayini bese uyacima ulayini, ungasazi ukuthi uzohamba ubhekephi. So umuntu mekuthiwa uphelelwe ulayini, isitimela mesihamba sihamba ngolayini. Ezo lonto leyo sihamba ngolayini isitimela, kepha isitimela uma sifika lapho kuphela khona ulayini singakwazi ukuma siqhubeka sihamba siyawa. Kanjalo nomuntu uma ehamba mesephelelwe ulayini akabe sazi uzokwenza njani, angawa limali endleleni yakhe yokuphila. Umusa kaNkulunkulu ufuna thina silahlekelwe ukuzethemba kwethu. uNkulunkulu akabasiza abazithembile bona. Uthi umbhalo kwincwadi yamaHubo sahluko 1 verse 4, Ababi abanjalo, kepha banjengamakhoba aphephethwa ngumoya.
Ngalokho ababi abayukuma ekwahluleleni nezoni ebandleni labalungileyo. Ababi abakwazi ukuma ekwahlulelweni ngokuba bona abanawo amandla okuma. Zange bamthole uNkulunkulu, azange bamazi uNkulunkulu. Futhi ngeke batholakale phakathi kwenkundla noma ebandleni labantu abakholwayo. Ukuba uNkulunkulu ufuna abantu abathemba yena njengoDavide, abantu abathemba yena njengoNoah, abantu abathemba yena njengoAbraham, abantu abathemba yena njengoIsaka, abantu abathemba yena njengoJohane uMbhapatisi nabapostoli nabo bonke abaprofeti abaprofetile beshumayela. uNkulunkulu ufuna abantu abafana noJobe abangazethembi bona. Uthi uJobe kwincwadi kaJobe sahluko 21 kusukela kuverse 6. Ncwadi kaJobe sahluko 21 verse 6. Lapho ngikhumbula nje ngishawa luvalo, ukwesaba kubamba inyama yami. Ababi baphilelani baze babe badala. Yini eyenza abantu ababi baphile isikhathi eside? Yebo, bakhule emandleni na. Baze bakhule kuphi? Nasemandleni nakwingcebo. Lokho kwenza ukuthi bagcine sebengasabesaba uNkulunkulu, bezethemba bona. Uthi umbhalo lapha yana kuverse 11, bakhipha izingane zabo njengomhlambi. bakhipha ingane omnike from verse 8. Inzalo yabo iyema phambi kwabo kanye nabo, nabantwana babo phambi kwamehlo abo. Izindlu zabo zinokuthula. Izindlu zabo akushiwo ukuthula njengoba uJesu athi ngininika ukuthula, hayi njengoba izwe lininika ukuthula, but njengoba ubaba osezulwini eninika, ngoba ungithandile nami nginithandile. So ukuthula esikunikwayo kwasezulwini okokuqonda intando kaNkulunkulu. Kepha ukuthula kwasemhlabeni kwabantu abacebileyo ukhulunywa ngokuthula ukuba nayo yonke into abayidingayo. So ukuhlupheka nosizi abakwazi. Lithi iBhayibheli bahlezi benza imicimbi bebungaza izimpilo zabo. Do you understand? Umehluko yilowo, ngifuna uqale ukuqondisele ukuthi bekhuluma ngokuthula uJobe usho ukuthini. Go ahead. Izindlu zabo zinokuthula. Izindlu zabo zinokuthula. Azinangebhe. Uswazi lukaNkulunkulu aluphezu kwabo. Uswazi lukaNkulunkulu alukho phezu kwabo. Inkunzi yabo iyakhwela. Yes. Kayiphuthi. Inkomo yabo iyazala kayiphunzi. Bakhipha izingane zabo njengomhlambi. Abantwana babo bayadinga. Bayagida. Bahlabelela ngesigubhu nangehabu. Bathokoze ngezwi lomtshingo. Beqeda imihla yabo ngokuhle. Baqeda imihla yabo ngobuhle, bephila kamnandi. Besithi meyiqhubeka, behlela endaweni yabafileyo. bathi bephila kamnandi, kepha babe behlona endaweni yabafileyo ngokuthula. Nokho bathi kuNkulunkulu, Mase bethi kuNkulunkulu, suka kithi. bathini uNkulunkulu? Suka kithi. Lezo nto engishoyo ngifuna ukuyiveza ukuthi uNkulunkulu akabafuna abantu abazethemba bona, ufuna abantu abethemba yena. Ukuba uthi kuzona zonke izilingo uNkulunkulu avumele ukuthi zikwehlele, akwenzeki kube isilingo esizoba ngaphezulu kwamandla akho, kepha uba isilingo uNkulunkulu azokwazi ukuthi enze indlela yokuthi wena uphunyuke. So ngibuyela kule ncwadi ke, njengoba ethi iBhayibheli bathi bese becebile benakho konke bese bethi kuNkulunkulu suka kithi, bese bathi emva kwalokho asifuni ukwazi indlela izindlela zabo, ukwazi izindlela zikaNkulunkulu. Usomandla uyini ukuba simkhonze na? Bathi umnini mandla onke, baze bathi usomandla uyini ukuba senze, ngoba umuntu momkhonza njengoba uNkulunkulu nje mawukhonza uNkulunkulu ukhonza ngokuba uyakholwa uyena.
bona bathi yini esingayikholelwa kuNkulunkulu. Siyakuzuzani uma sikhuleka kuye na? Basho njalo kabantu abacebileyo emhlabeni. Basho njalo abantu abanjani abacebileyo emhlabeni. Bese lithi iBhayibheli ke mangibakhuze lapha kwincwadi yaTimotheo yokuqala sahluko 6 verse 17 na kwincwadi yaJakobe sahluko 5 sukela ku verse 1 but onginika incwadi yaTimotheo sahluko 6 verse 17 ukuthi ithini ngabo laba abacebileyo. Yala abacebileyo kulelizwe. Ithi masintsheleke nina abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuthi bangakhukhumani, ningazikhukhumezi, bangathembeli engcebeni, nithembele endaweni engafanele, nithembele kwingcebo yasemhlabeni engemiyo. Glory to God. Oh Jesus Christ, uthi uJobe ngifike nginqunu. Nakhona ukuhamba kwami ngizohamba nginqunu. uNkulunkulu uphile futhi uNkulunkulu uthathile. Ngaphuma ngiyize noma ngize esibelethweni sikamama kanjalo nokufa kwami ngiyofa ngingedwa. Makabongwe uNkulunkulu. Malibongwe igama lenkosi. Ngethe lithi iBhayibheli kubona bonke abantu abacebileyo lemhlabeni mabakhuzwe lithi kepha mabathembele kuNkulunkulu osicebisa ngakho konke. Thembelani kuNkulunkulu okuyena osicebisa ngakho konke, sithokoze ngakho. Bese sithokoza ngengcebo yakuphi yasezulwini afakaza ngayo uJesu. Athi uJesu ke ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho khona inundu nokugqwala nokubola namasela, kepha zibekelani ingcebo yena ezulwini lapho khona kungekho kwinundu nokubola nokugqwala namasela. Ngokuba uma umuntu ecebe emhlabeni izinto zasemhlabeni ziyadlula, kepha umuntu uma ebeke ingcebo yakhe ezulwini wenza imisebenzi namandla nangentando kaNkulunkulu. So umuntu owenza intando kaNkulunkulu uhamba ngezwi kaNkulunkulu. Alikho elinye ivangeli ngabunikwe eliphambene noma elingcono kunaleli esinikiwe. Leli esinikiwe ukuthi sikele ukuthi ungaphakama, ungazikhukhumezi. Imali onayo ingakwenza uzibone ukuthi wena usedinga uNkulunkulu. Ekuhambeni kwakho konke uJobe wayenakho konke ungakucabanga. Kepha lithi iBhayibheli wayemesaba uNkulunkulu ngalendlela ethi uNkulunkulu waze wanikela ukuthi ke alingwe. Sathane uthi ke yini uJobe engakusola ngayo ngokumbikele. uNkulunkulu uthembakele akafundisho kubi. Uyakuzonda okubi. Kepha umuntu onakho konke aphinde esaba uNkulunkulu into yonke uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu abamesabayo nabamethembayo yena, abantu abathembele ezwini lakhe. Ngokuba akekho umuntu ongaphila ngesinkwa sasemhlabeni kuphela. Ungaphila ngesinkwa sakho sasemhlabeni, udle yonke into oyithandayo, uhambe ngemoto oyithandayo, ube nomuzi owuthandayo. Kepha uma uhluphekile kumoya wena awunandawo kuNkulunkulu ngokuba wena uzethemba wena. uNkulunkulu ufuna abantu abamethembayo yena. So sikhuza abantu abacebileyo abazibona bephakeme ngenxa yemali nengcebo yasemhlabeni. Ayikusiza ngalutho. Uthi uJakobe kwincwadi yaJakobe sahluko 5 sahluko 4 sahluko 5 sahluko 4 sukela ku verse 2 uthini uthi sahluko 4 verse 2. Niyafisa nokho aninalutho. Niyafisa nokho aninalutho. Niyabulala ninomhawu. Ukubulala nomhawu kugcwele phakathi kwabantu. Nokho anizuzi lutho. Kepha ayikho inzuzo kukho konke lokho. Niyalwa nenza impi. Kugcwele ulaka nodlame nempi phakathi kwabantu. Aninalutho. Kepha abanalutho. You understand? Ubulala abantu izinto zabo. Ubulala ngenxa yemali, kepha still unalutho ukuba ufike uyize njalo lokuhamba kwakho uzohamba unqunu. Do you understand? Ngokuba ningaceli. Ngokuba aniceli ngokuqonda kuNkulunkulu. Abantu beza kuNkulunkulu bezofuna kwezidingo zenyama yabo, befuna ukugcwalisa izinkanuko zenyama. Abaceli njengoba uJesu ethi ke ocelayo uyakuphiwa, ongqongqothayo uyakuvulelwa, lowo obuzayo uyakunikwa.
ongqongqothayo ocelayo bayakuzuza. Akhulunywa ngokucela imali uNkulunkulu. Mokuthiwa ke ungazibekeli ingcebo yakho kusho ukuthi uNkulunkulu uthi ke olungileyo kaNkulunkulu uphila ngokukholwa. Ukuba olungileyo wenza izwi aliyalelo nguNkulunkulu. So lo mbhalo lo ukhuluma ngabantu ukuthi bazibheke bona uqhubeke nayo uthini encwadi. Niyacela nokho anomukeliswa ngokuba nicela kabi. Sicela ngendlela engafanele. Asamukeliswa izwi nomoya oyingcwele ngokuba thina sizifunela izinto ezivuna inyama nothi ezivuna umphefumulo kaNkulunkulu. Ngokuba nicela kabi ukuze ukucela kwethu sicela ngendlela ephambene ukuze seningani nikuchithe ezinkanukweni zenu. Ngenzo nengishoyo sicelela izinkanuko. Abantu bacela izimoto khona bezoxhoba. Awungithandazise khona ngizothola imoto ngifuna babone bese ngiqhamuka. Awungithandazise ngithola umsebenzi ngifuna ukubakhombisa ukuthi nginoNkulunkulu ophilayo. You understand ukuthi uNkulunkulu asimkholelwa lokho. Lithi iBhayibheli masivume ukuthi sizwe makukhanye ukukhanya kwethu phambi kwabantu ukuze uNkulunkulu wasezulwini akhazimuliswe. Kepha wena mawuza ngomoya ukuthi uNkulunkulu ke ungumlweli wakho uzokulwela nezitha zakho. uNkulunkulu uyazazi izitha zakho. Kepha into edila nayo inhliziyo yakhe ekhohlakele efuna ukuthi labantu abakwenza kabi nawe benziwe kabi. Ukuba wena ugcwele inkohlakalo. Uma unalo inhliziyo ngifuna understand ukuthi iBhayibheli livuna ukuthi wena ufisele umoya womuntu okubi. Lapha kwincwadi yaMateyu sahluko 5 verse 11 ngifuna likutshela iBhayibheli ukuthi kufanele wenze njani wena uthi uyakholwa. Ngokuba ukukholwa kwakho kuhlolwa izwi. Umhlengi njengoba emlana ushumayela izwi. Okholwayo ukholwa izwi njengokusho kwemibhalo. Letheni iBhayibheli. Nibusisiwe nxa benithuka. Uma bekuthuka ukubusisiwe ngenxa kaJesu. Benizingela. Bekuzingela ngenxa kaJesu. Bekhuluma konke okubi. Bekhuluma okubi konke ngani. Beqamba amanga ngenxa. Baqamba amanga ngenxa kaJesu Kristu. Jabulani nina nifanele ukuthi nithokoze ngokuba umoya kaNkulunkulu uyakuvezela ukuthi abantu emhlabeni bazonda iqiniso. Do you understand? Ngokuba umvuzo wenu mkhulu. Uma ulazi iqiniso wena uzo-understand ukuthi lokho okusho uJesu kuyiqiniso. Ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Ngokuba abantu vele abazwani neqiniso. Benza lezi zinto kubantu ababengaphambili besiqhubeka ithini. Nina ningusawoti. Ongiphu verse 10, uverse 10 uthini? Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Babusisiwe abazingelwa ngani? Ngenxa yokulunga. Babusisiwe angikhulumi ngokuzingelwa kwakho ukuthi wena uyisikhohlakala. Noma awufuni ukukhokha imali zabantu uhamba ucaca qamba amanga. Noma wena ubulala abantu, noma wena uqhatha abantu, noma wena ungumbulali uqobo lwakho. Noma ufuna amaphoyisa usikhohlakala. Kepha uma uzingela ngenxa kaJesu yokuthi wena utshela abantu izibhabheko zabo, ivangeli lenza abantu bakuzona. Alikho ivangeli lezokwenza ukuthi abantu bakuthande. Ngaphandle labo bantu mebelazi iqiniso, bazokwazi uNkulunkulu bathande yena, bakuthande ngothando lweNkulunkulu. Kepha abantu abasenyameni baholwa inyama bayakuzonda uma batshela izibhabheko zabo. Bayakuzonda uma uthi babuyisele ekhayeni ngokuba yini? Abamazanga uJesu. Bakwazi ngokuba wena ugcwalisa izinkanuko zabo batshela lokho abafuna ukukuzwa. Kepha bonke abantu abashumayela uJesu lo weBhayibheli njengokusho kwemibhalo njengoba bathiwa abavangeli nabapostoli bahluphekela ivangeli. Babehluphekela ivangeli ngenxa yeqiniso. uJesu azange avela ezulwini kamnandi. Wahamba lemhlabeni kabuhlungu ngenxa yeqiniso. Phakathi kwabantu ukuthi amaJuda noma abaZulu noma abaXhosa kokwabantu. Uma izwe lilizonda. So ngiveza lento ukuthi iBhayibheli amnandaba ukuthi umJuda ukuthi vele kwakukusizwe size sasiveza ukuthi lo sisizwe silungile. Bonke abantu la iBhayibheli yafakaza kwincwadi yaMaroma sahluko 3 verse 10. Akekho noyedwa olungileyo uvezele la ngeBhayibheli. Khona siwaye kulo kwesizidlandulela. Ngikhuluma ngenyama mengikhulumela ngeBhayibheli, ngikhuluma ngesizwe, ngikhuluma ngohlobo labantu, ngikhuluma ngenyama nangenhliziyo yakhe ngumkhohlisi. Efuna ukuzithethelela kuwena yonke imisebenzi emibi uthini umbhalo?
njengokuba kulotshiwe ukuthi kubhalwe phansi ukuthiwani akakho olungileyo akho yedwa olungileyo akakho noyedwa akho yedwa olungileyo akakho oqondayo futhi akekho oqondayo akakho ofuna uNkulunkulu akekho ofuna uNkulunkulu bonke baphambukile bonke abantu bazizabela izindlela zabo zakamathanda baphenduke imbuka sebephenduke imbuka bonkana akakho owenza okuhle akekho ofuna nothanda ukwenza okuhle akakho noyedwa akho yedwa impimbo yabo iyiliba impimbo yabo igcwele ukufa iliba yithuna bakhuluma ukufa ngezilimi zabo ngolimi lwabo bayakhohlisa kugcwele baphafuza inkohliso isihlungu senyoka ngaphansi kugcwele ushevu ngaphansi kolimi ukhuluma ukufa isihlungu senyoka siphansi kwezindebe zabo yes umlomo wabo ugcwele ukuthuka umlomo wabo ugcwele ububi kusho ukuthi ke lokho uJesu njengokuceba kwenhliziyo kuyakuvela ngemlomo athi ke lapho khona inhliziyo yomuntu ikhona nothando lakhe liyakuba khona lapho khona uthando lwakhe nenhliziyo yakhe yakuba khona so umuntu okhuluma kabi nowenza kabi kusho ukuthi inhliziyo yakhe igcwele ububi izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi izinyawo zabo njengoba bambulala noJesu babulala abafeba abavangeli bagcoba abapostoli ngamanje bababopha bazingela ngokuba abantu abakholwa ngikhuluma ngokuthi amaJuda ngikhuluma ngokuthi ndiyabantu ngikhuluma abantu mina incithakalo nosizi kusezindleleni kunokwenzeka uzitshela ukuthi awuhloniphe mina ngoba naku mina ngishumayela kanje yepha uhlonipha abanye abantu ngoba bahamba ngezimoto mina ngisaba uNkulunkulu wena lo ungamboni mengikhuluma ngaye ngokuba ubheke mina usathana ukuvala amehlo abantu abaningi badelela abantu abashumela iqiniso ngenxa yokuthi uthi akanalutho nje yini uNkulunkulu wakhe angamnika imoto asishumayeleli ingcebo uNkulunkulu uyabusisa ngayo ngokwesahlulelo ngesilinganiso sakhe so indaba ayikho lengcebo uma kwenzeka uNkulunkulu engibusisa ngengcebo isiphiwo sami leso angikwazi ukuthi ngizohambe ngitshela abantu ukuthi uNkulunkulu ke ufuna ukusinika imali noma ke uNkulunkulu esikoleta imali ngizobe sengisebenza abantu ukuthi ke beze uNkulunkulu ngendlela engafanele bangabuseza uNkulunkulu ukuzovuma izono zabo kepha ukuzokhongoza ezandleni zabo befuna imali befuna izibusiso befuna ingcebo you understand njenge usamthemba uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna umthembe ngayo ukuzomthembela imali mengayithola imali iyaphela ithemba lakho mina ngikholelwa kuNkulunkulu ngoba naku ngikholelwa imali ngikholelwa ngoba uNkulunkulu ngivezelile ubuyena ukuthi mina ngubani ke ngabona ububi bami phambi kwakhe ngabona ukuthi angilungile ukuthi uNkulunkulu ngingamkhonza kepha ngomusa lokho khuluma ngawo uDavid uthi lapha kwincwadi yamaHubo sahluko 3 verse 3 noma verse 2 verse 3 bengaphosisi 103 verse 2 verse 2 Monge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa Monge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa Ngize kuyena ngiyisikhohlakali wazongithethelela yena othethelela zonke izono zakho Ezono nto le uNkulunkulu umusa yilo umekhulunywa ngomusa ziyathethelelwa izono uma uzozibona ukuthi uyisona ngeke sithethelelwe izono uma wena ugcwele impakamo Amen Ezono nto le uma ungazibona uyisoni wena uzibona ulungile ayikho into ehlanganisa noNkulunkulu uNkulunkulu uthethelela abantu abazibonayo ukuthi bangcolile bafuna ukuhlanjululwa ngesigezo samanzi ngezwi owelapha zonke izifo zakho bese lapha zonke izifo zakho ngoba nakho ukona isono sungufa bangalo bethatha ukhulunywa ngoba uphethwe ikhanda yebo uNkulunkulu ngakulapha uphethwe umkhuhlane uNkulunkulu ngakulapha mhlawumbe uphethwe icancer sekukhulunywa nangezifo lezi esono phela isono sukufa nje abantu understand ukuthi isono sukufa kanti kuthiwani athi umpostoli into ekumele sinqobe ukufa into ekumele sinqobe egcine ukufa izifo izono eziphatha abazalwane ezahlukahlukene izono izifo khona ukuba buthaka awuzolendela awuziBhayibheli lithi khona ukuba buthaka usho ukuthi weak ngesingisi bese kuba khona ukugula mhlawumbe uphathwe isisu bese kuba khona isifo
yabona isifo umekuthiwa uphethwe isifo sengculazi kunokwenzeka ukuthi uphila impilo yobufebe wenza isono sakuthola isono sakubamba isono sakuthelela ukufa ngoba umvuzo wakho ukufa isifo sohudo isifo sofuba isifo somdlavuza isifo samathambo izifo lezo ezilethwa izimo esidlula kuzona empilweni. You understand? Ngenxa yalokho So ngenxa lomusa kaNkulunkulu okuyena othi musuza kuyena azoguqula ingqondo yakho alaphe umphefumulo wakho uqale ngathi ngelinye ilanga ngiyichaza ngathi ukuze ulashwe emzimbeni kumele kuqale ulashwe kumoya. Ungalashwe emzimbeni kepha uma umoya ungalashiwe indaba yakho ayiphelele. Ngithi mina umuntu ogulayo ugula kakhulu emoyeni. Uma utshela ukuthi usu HIV positive uyazi ukuthi usugula emoyeni usonalesazelo nemdlinzo nomzwangedwa ukwazi ukuthi wena uphethwe yini isifo sengculazi. Lokho kukudla ngaphakathi ugule emoyeni. Umuntu uyazazi angazaciswa kuphela ukuthi ngoba usathana isizathu ukuthi abeke lento ethi ukufa njengayo izifo lezengculazi ezithelelanayo ekuthiwa zilapheki ingokuba vele ufuna nigule noma usuze esontweni awazi uzokwenzani ngokuba akufundiswa ukuthi uNkulunkulu ufuna wena uphile kumoya. Uma ethi uJesu uma ukholwa kimi noma ufa ngeke uze ufe uyakuphila okuphakathi understand ngokuba izokholelwa kulona. uJesu ukhala ngokholo lwethu oluncane and futhi iyona into esishaya phambi kwaJesu ukholo oluncane. You understand? Mina ngikuvuka nokuphila. Methi uJesu ukuvuka nokuphila usho ukuthi ke yena uphethe ukuphila kwaphakade. Okholwa yimi noma efa wophila. So kunokwenzeka ukuthi uyagula vele mhlawumbe uphethwe ingculazi. Wamukela uJesu ufe. Kepha ufe wenza njani? Ukholwa nguJesu. Yayizwa lonto leyo. Ufe ukholwa yini ephilisayo? Ukholo lwakho kubani? uJesu. Awusukaphila ngokomoya. Okuphakade. Ngokuba wena uhleli uJesu ophila phakade. Nalowo ophila akholwe yini. Yilowo othi mephila. Lowo othi mephila Akholwe yimi. ayikho inkinga khokho sihlala khona. Lowo othi mephila besakholwe Yimi. uthi uphila njengoba ngiphila nje ngiyakholwa kuJesu. Uthini uJesu ngalokho? Kasoze afa naphakade. So akujwanga ukuthi mina ngeke ngisaya emgodini ngizoya emgodini inyama le izofa. But ukhuluma ngani uJesu? Ukhuluma ngomphefumulo okumina okumele ukholwe nguye. Iwona umphefumulo kuthiwa phela ke uNkulunkulu wayesethi makhe umuntu emhlabathini wombumba wayesephefumulela ini umphefumulo wokuphila. Umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo. Wena ungumphefumulo ophila kuphi? Odakeni. Mase ufa wena inyama yahlukana nomphefumulo. Uthathwe umzimba udaka lubuyele kuphi? Odakeni. Bese ke lo uphefumulele umphefumulo enyameni athathe umphefumulo wakhe njengoba esho kwincwadi ya Ezekiel sahluko 18 athi ke umuntu uza kufela izono zakhe. Bese ngikela phaya ku verse 3 wakhe incwadi ya Ezekiel sahluko 18 verse 3 bese athi lapho Kuphila kwami isho inkosi. Kuphila kwami kusho bani? Inkosi Yes. uJehova. Akusayi kubakho ukulinganisa ngalesi saga kwaIsrayeli. Bheka yonke imiphefumulo ingeyami. Nayo indaba lekhona. Into engikwazi ukuyiguqula le. Kusho uNkulunkulu uthi yonke imiphefumulo Ingeyami. Umphefumulo kayise. okababa Njengomphefumulo womntwana. lendodana Ingeyami. okwakhe ngithi mina uNkulunkulu okwakhe. So uma wena sekunikile ukuphila emhlabeni wazibona wena ungqeqe. Wazibona wena uyisikhondla khondla. Wazibona wena uhlakaniphile. Wazibona wena umkhulu.
ususa ukuthemba kwakho kuyena awumfuni ngoba wena uzethemba wena nemali yakho uzethemba wena nobuhle bakho uzethemba wena nempahla zakho uzethemba wena nomuzi wakho uzethemba wena nemoto yakho ngapha uthi yena umphefumulo akanandaba nemoto yakho akanandaba nemali yakho akanandaba nobuhle bakho ukuba uthi izimbali lezi zezwe zikhona namhlanje kusasa ziyabuna nathi sikhona namhlanje kusasa kuyaphela ngathi manje wena ubhizi ukhathazeke ngobuhle bakho ukuthi wena ufaka amazinya acobezelayo ufaka ama-canes nama-rings upenda izinwele uyaluka wenza amakhathi uyaphophotha ufaka izimpophe uzenza muhle ngeze lisho iBhayibheli awulisho iBhayibheli kutshela kwincwadi eJeremiya sehluko 4 verse 10 lithi iBhayibheli kuyakuthiwa lapho-ke usuchithiwe uyakuthini na lapho khona so uzpoiliwe-ke watotoswa-ke watamasiswa ngokwenyama lithi iBhayibheli-ke lapho usuchithiwe uyakwenza njani lapho usuchithiwe uyakwenza njani na noma wembatha okubomvu noma kuthiwa ugqoke izimpahla ezibomvu ezinhle noma uzivunulisa noma izivunulo zegolide gqoka izivunulo zegolide noma ugaba amehlo akho ngomuthi noma kuthiwa upenda ubuso bakho namashiya akho uzenza muhle ngeze uzenze njani uzenza muhle ngeze iBhayibheli litshela yonke into ungazama ukuzihlobisa uzigabise uzikhukhumeze ngokwenyama but lithi iBhayibheli konke lokho kusho uMshumayeli ngemali athi-ke kuyize leze uMshumayeli 1 yize leze lonke lo mshikashika esiushikashikayo la ngaphansi kwelanga sikhohliswa sinikwa lokhu nalokuya sikhukhunyezwa sizikhukhumeza lithi iBhayibheli yize leze uthi konke sokwenzile uthi into ngabe yenza nje wena udumise uNkulunkulu uwenze umsebenzi ngabe uyawenza udle uphuze ubonge uNkulunkulu kepha wazi ukuthi kunosuku olukumele lokufa kepha uSathane usifaka umoya wenkohliso ukuthi sibuke impilo ngendlela ezovuna thina sizethembe thina uthemba isibhamu uthemba umbese uthemba umuthi wakho uthemba ibhande lakho uthemba intambo yakhe esesinqeni uthemba-ke ikhandlela lakho nempepho yakho kepha uNkulunkulu yena usumeke eceleni uthi uNkulunkulu lapha kwincwadi-ke incwadi busuyifundile incwadi eMshumayeli ungoyifunde befunda sahluko 1 bese manje noma ithola incwadi eMshumayeli lapho unginika incwadi-ke manje yezaga sahluko 3 kusukela kuverse 4 verse 3 ngifuna nakhona ukugcwalisa ukuthi-ke so uthembele kulezi zinto lezi zonke lezi zinto lezi uzificele emhlabeni ungathembela kanjani ukuthi oyibonayo eficele emhlabeni wenza kanjani ukuthi uthembele esibhamini into yakhe womuntu isibhamu wenziwa kanjani ukuthi uthembele kwintambo uthatha intambo lethu kiwe ubeke esinqeni uthi uthemba lakho kuyena wenza kanjani uthembe amabhande ubona ukuthi uyinsizwa noma wena ushaye kugqirheni izinto lezo lalela balinga babezisebenzisa lezo zinto ozisebenzisayo bonile lapha emathuneni manje sebaba amathambo mhlophe mekuba njalo zabangena emgodini zabadla impethu zadla inyama incwadi sizimpethu yabona nje manje uzibona umuhle uyimpethu mase ufa uphenduka izimpethu ngisho nje uyifica seyifile lapha iphenduka izimpethu inkukhu ngisho ingafi ingadliwa izophenduka izimpethu intuthuwane ingadliwa izimpethu impukane ingadliwa izimpethu impethu engadliwa izimpethu ngapha lomzimba wakho ukhazimlisayo nazimoto zakho thoma uthi umbhalo-ke lana ngoba uthembele kulezi zinto lithi iBhayibheli-ke themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho uNkulunkulu ufuna abantu abathemba yena ungazithembi wena ungenciki kokwakho uqonda kwakho kwalemhlabeni ngoba uthembele ezintweni ozibonayo uhambe esengomeni simnika imithi sisenze nje kwenze nje ugcabe kwenze lokhu nalokhuya lokho ukuze wena ugqirhe uzivikele wenzeke zonke lezi zinto lalela awunabo uzivikela kuNkulunkulu ungazivikela kubantu ngokuba vele kufanele kube khona lo moya lowo njalo mekwenzeka izinto kuwena umuntu ozokutshela ukuthi kwenziwe ukuthi ubani uyakuzonda ngakhona nakho ukuthi uyacabanga ukuthi-ke umuntu ozoqhatha nabantu ukutshela vele izinto ezokwenza ukuthi ubheke abanye abantu kabi izwa-ke nje iBhayibheli unganciki ukwakho ukuqonda
bese thina emva kwaloko mazise yena yazisa uNkulunkulu ezindleleni zakho zonke. ezindleleni zakho zonke. Nami bengiqhuma ngiphalaza. Nami bengithanda ukuswenka. Ngithanda ukudlisa, ngifake izinto ezincane lapha eCape Town. Ngihambe emgaqweni ngize ngihalele abanye abafana bayithabani. Ngenxa ukuthi nami ngqoke ngendlela vele uSathane afuna ukuthi ngibe yiyona. Ngihambe ngifake ivest elincane ngoba ngiyajima ngifit. So bonke abantu bayangibuka, abantu besifazane nabo bayangibuka. So manje lo nto leyo iletha umoya wami wempakamo, ngithemba umzimba wami ukuthi umzimba wami uyangikhulumela, ngikhuluma kakhulu. You understand? Ngihamba ngeclub noma ngerestaurant nje, ngiyoma lapha ebar ngiyaphuza utshwala nje ngiswenkile, ngibhema nje ngikebhile ngekalazi ukuthi ubani sizozwana naye wesifazane. Angisheli bayazela ngoba yivele ngisebenzisa ini umzimba wami uNkulunkulu awunikile ukuthi ube yithempeli lakhe, mina ngisebenzisela ini ubufebe nenkanuko. Uzethemba wena unemali. Khona abantu nje abashiya ngisho amakhosikazi abahamba othenga abantu besifazane, bahamba bemaclubini, ahamba ophuzisa ingane ezincane ngoba efuna ukuzithatha ayolala nazo. Ingane ezothathekile nazo zithembe ini ubuhle bazo, zigqoka ziveze imizimba, ziveze izitho zazo zangasese. Khona amadoda ezosilangazelela bazenzele zonke izinto abazifunayo. Thanda ukuhlala kusithi emotweni yomuntu ngapha uqonda ukuthi iveseli uhlobisile, bese kuphuma wena uzofaka eniveseli namaveseli nje asetshenziswayo ukuthi nikhangise agcwalise inkanuko yakhe. Unezingane lo baba, unonkosikazi lo baba, njalo beza kimi ukhumula iringa ifihla. Bese ukhulelisile bese enza njani? Bese athi hayi ngeke ngikwazi, nginengane, nginezingane, nginonkosikazi, khipha leyo nto leyo, ngizokunika imali hambe esibhedlela. Ngiyacabanga ukuthi isona siyabhebhetheka kulo mphakathi esiphila kuwona, siphila esikhathini esimbi. Simbi isikhathi esiphila kusona. Abantu bayazethemba bona kuphela, bonke amazi kukhumeza ngisho abafundisi udumo lwabo. Uyambona nje lo uthandazelwe yimina waphila. Umbona nje lo ngamnika amanzi ami. Suku uzofakaza ngami ukuthi mina ngikusizile. Abantu bafuna ukubongwa. Abantu bafuna uthi uJesu unikana udumo lonke. Abafundisi babongana bodwa. Angibonga umfundisi ubani uyena onginika ivangeli. Umfundisi wami awu ufana spiritual father sam. Akho spiritual father la no. Ayikho into enjalo eBhayibhelini ethi spiritual father. Uma ethi uPaul uyindodana yakhe okukholweni ukuthi umkhulisile kaphakazi athi uTimothy ukuthi spiritual father. Inini abantu eniqhamukeni ma spiritual father. Njengoba naqhamuka neTrinity futhi ukuthi uNkulunkulu iziqe ezintathu. Awukwazi ukuthi umoya singawuboni bese wena uzothi uyiziqu. Isiqu phela ulo mzimba engikubona. Isiqu lo mzimba lo. Umoya wami awuboni ngokuba awunasiqu. Ukuyisiqu umzimba wami. Lapho umphefumulo awuboni njengoba namanje ngikhuluma amazwi ungawaboni, kepha uyawezwa. Ngakuzwa khona lamazwi ukuthi nayo leli ngiyalibona uyawezwa. Okusho ukuthi ke nikhuluma izinto esiziqanjwayo emhlabeni, izinto esiziqambayo emhlabeni. uNkulunkulu angazifakazeli ngezwi lakhe ngokuba yini thina ongika incwadi ezakhe asahluko 30 verse 5 and 6 ithi ke izwi likaNkulunkulu liphelele abaphephela kulona ongike ithi onke amazwi kaNkulunkulu acwebile. Wonke amazwi kaNkulunkulu acwebile. Ayisihlangu kwabaphephela kuye. Ayisivikelo kulabo ababalekela ezwini likabani likaNkulunkulu. Ungenezeli emazwini akhe. Bese lithi ungazifakeli. Thina siyasifakela thina izinto ezingekho eBhayibhelini. Sithi besikhuluma nabantu ngazi ukuthi sikhuluma isisoka noma sikhuluma into eyifihlakala. Kanti usuqamba amanga. Baningi abantu engibabambayo mina bekhuluma ukuhlakanipha kwabo kepha besebenzisa iBhayibheli. Ngenxa yokuthi bakhuluma abantu abangalazi iBhayibheli. Umuntu achaze ngobusoka bakhe into engekho bese ngiyabuza ngina ayiqondile lo iBhayibheli. Ngifakaze ngeBhayibheli ukuthi lichaza ukuthi kumele isho ukuthi ngeveseli ukuthi nobani usho kanje. Basho lokho bakushoyo. Wena uzishona kwakho isambulo sakho leso. Funa akusole. Ngokuba igcine yabona into engishoyo, igcina sosolakala ngenxa yokuthi wena utholakala usuqamba amanga wena. Ufunywane ungumqambi manga. Ngoba yini uthethe izwi waliphika ufuna ukukhuluma nento le egcwele kwenhlizweni yakho ukuze ubonakale njengomuntu ohlakaniphile. Asishumayela ukuhlakanipha kwethu, sishumayela ukuphila namandla akuJesu okuphila. Amen. Yezo nto leyo. Ivangeli akulona lokuthoma, ivangeli elokusindisa umphefumulo. iBhayibheli melithi hambani ethempelini niyokhuluma amazwi okuphila amazwi awo wonke ukuphila kwalomhlaba. Thina lemhlabeni simele ukuphila ngezwi.
izwi leli njengoba kuthiwa umuntu angakhulumi into embi ngomakhelwane wakhe, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho, ungatholakali ezindabeni zabantu ababi, nawe ungakhulumi amazwi abolile ngomlomo wakho. So konke esikhulumayo makube ukuthi siyakha ngokuba izwi elokwakha umphefumulo. Izwi aliyakhi inyama. Mawufuna ukwakha inyama, hambe ejimini uyojima. But mase ufuna ukwazi ukuthi umphefumulo ukhuliswa kanjani, woze eBhayibhelini. Umehluko ukuthi inyama unginike incwadi yokuqala kaNdluzana incwadi yokuqala eyesibili. Incwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 4 verse 11 sesiyabhala. Ngifuna ukukhombisa ukuthi inyama ayizuzi lutho, kusho njalo uJesu. Uthi amazwi engakhuluma kunina angumoya. So sikhuluma into oyizwayo. Uyizwa ithinta inhliziyo isho ukuthi cha iyakulungisa, iyangaka, kuyasoleka. Kusho ukuthi angiphelele uNkulunkulu. Mase wena ulungiswa izwi. Amazwi lawa esiwanikiwe ukuthi sakhe umphefumulo okumuntu. Ukuze ube muhle awube muhle ngenyama, ukhazi umuntu ngenyama. Isenzo sakho esihle nendlela yokuziphatha, ukuhlonipha, ukukhuluma, uthando nalo phakathi kwabantu lifakazela ubani ubaba wethu osezulwini. Ithi lencwadi lena Incwadi yesibili kuTimoteyu isahluko sesine verse 11. Yes. KuLuka yedwa. Nginekele ukuqala, incwadi yokuqala sahluko 4 verse 11. Oyala ngalezo zinto. Awuqale from verse 8. Ngokuba ekumesabeni uNkulunkulu, ngokuba ukujwayela umzimba usiza ingcosana. Awuphinde ufundisise kahle. Ngokuba ukujwayeza umzimba usiza ingcosana. Ukujwayeza umzimba ukwenzisa izinto ezingajwayeza ukulungisa umzimba. Kepha okwengcosana into abalekile yini? Kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. Ukuhamba ngokwenza izwi. Awusaba uNkulunkulu wona ukuthi ngiyamsaba uNkulunkulu, mina ngisaba ukwesaba uNkulunkulu ukuthi uma uzwa into adiyalele yona uyenze. Kusho ukuthi ukuhlonipha izwi kaNkulunkulu umekuyala njengomzali mekubiza. Umzali kufanele akakhulume kanye ukwenze lokho akushoyo. Umzali kufanele akubize usabele. Uthi usabele ukhombisa ukuthi wena uyakulangazelela umuzwa. Nathi njengabazalwane masingabheki abantu, masibheke uNkulunkulu okuyena osibizele kuphi ekulungeni. So izwi lakhe elungisa thina ukuthi thina sipheleliswe kuyena, hayi bantu. Usiza ezintweni zonke Ukulunga kunesithembiso salokho kuphila nalokho okuzayo. Futhi ukulunga okuNkulunkulu kunesithembiso salokho kuphila lokhu nalokho okuzayo. So ungazethembi wena ezintweni zonke, themba uNkulunkulu ugcine izwi lakhe. Unginike incwadi yaMshumayeli sahluko 12 verse 13. Mesabe uJehova ugcine imiyalelo. Ngifuna ukuqalela khona ithi ke nangu umphela ndaba. Sekuzwakele konke. Mesabe uJehova. Nakho kuphela kwendaba. Nangu umphela ndaba. Lapho sekuzwakele konke mesabe uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Gcina imiyalo kaNkulunkulu, hayi kamfundisi wakho. Funda iBhayibheli lakho, yazi izwi kaNkulunkulu ekuyilona elizokukulondela yena. Ugcine imiyalelo yakhe. Ngokuba lokho kungokubantu bonke. Into ekumele yenziwe ngabantu bonke. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imiphefumulo ekwahlulelweni. uNkulunkulu uyakuyisa yonke imiphefumulo ekwahlulelweni. So akubona ukuthi mhlawumbe umphefumulo wabelungu noma abantu abamnyama, umphefumulo yonke uNkulunkulu uza kuyibeka phambi kwakhe ayehlulele. Kanye nakho konke okufihliweyo. Nakho konke sikwenzayo sithi abantu ababoni. Noma kuhle noma kuhle noma kuthiwa kubi. uNkulunkulu egcineni usizoma phambi kwakhe asehlulele yena yedwa uza kusahlulela. Nika incwadi ezenzo 2:38. Ungazethembi wena, themba uNkulunkulu ezintweni zonke. Unganciki ukuwa ukuqonda, hlala kuNkulunkulu. Gcina imiyalelo yakhe. Yazi yena uNkulunkulu. Ngaphezulu kwathisha wakho wasesikoleni, ngaphezulu komqashi wakhe emsebenzini. Azisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyokufundisa ukuthi unganoma usebenze emsebenzini ucomplain. Sebenza sengathi usebenzele uNkulunkulu.
ukuba bonke ukuphakanyiswa kuvela kuNkulunkulu bathi promotion ngesingisi Nginqela kuJehova imisebenzi yakho inqela kuNkulunkulu imisebenzi yakho ukuze kuqiniswe amasu akho. yes uJehova wenzile konke kube nomgomo wakho. Yebo nomubi umenzele usuku olubi. bonke abantu benzile yepha nalowo mubi ubekela usuku lakhe nike incwadi yezenzo 2:38 uPetru wayesethi phendukani iloyo naloyo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu ngokho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi abaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo uma ufuna ukuzindisa wena khetha uJesu ukuthi abe ummeli wakho abe futhi umeluleki wakho ezintweni zonke ukuze uphilele yena phakathi kwabantu nasemhlabeni bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa noma ngabe kuphi uNkulunkulu evumile uza kuyenza indlela sinethemba siyakholwa sizofinyelela kwena ngesikhathi esibekiwe uNkulunkulu ukuba ungene emanzini uyakusithinta kule mininingwane loyibonayo noma kwi-email address uNkulunkulu siyamethemba ngomusa wakhe osalele sonke ukuba yena uza kugcwalisa konke akubekile ngamandla akhe siloke simbonga uNkulunkulu njalo siphinde futhi sicela uNkulunkulu ukuba sigcine size siphinde sibonane futhi ngesikhathi esizayo uNkulunkulu evumile usivalele uNkulunkulu Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu wena wedwa Nkosi uJesu isibani sezwe esizile moya ngcwele siyakubonga wena baba wethu sezulwini wena amandla akho Nkosi abonakalisiwe ngokuvusa uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi kwabafileyo ngokulunga kwakho uNkulunkulu namandla siyakhuleka Nkosi kuba lo mqondo nalowo moya owavusa uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi uhlale ngaphakathi kithi usilungisise Nkosi njengezimvu sinikelwe njengezimvu zinikelwe ukuhlatshwa imihla yonke. Siyabonga uNkulunkulu namandla sicela izimpilo zethu zibe isibani ngokuba wena wedwa uyisibani esikhanyisa zonke izindawo zobumnyama. Ungabusi Nkosi amakhosi amabili ezimpilweni zethu kepha kubuse wena njengenkosi nomsindisi izithelo sizithelayo uNkulunkulu ubonakala ukuthi zisuka kuwe Nkosi uJesu Kristu wena wedwa oyohlukulela abaphilayo nabangasekho ngokubonakala kwakho nangenkazimulo yakho thatha udumo nobukhosi namanje kuze bephakade uJesu Kristu inkosi nomsindisi amen.